Nina bembe qhatho mathanga ijitshezelwa umaswapula lapha kwamgilije emashini libumbene lesikhombisa ihora nazi indaba wena woza nendlebe mina ngizoza nendaba angihlali kuzona ithondo. It is a matter of public record that South Africa enjoys close relations with Hamas, despite its formal recognition as a terrorist organization by numerous states across the world. Elakwa Israel lenza izethulo namhlanje ngaphambi kwenkantolo ezobulungiswa yamazwe omhlaba iphendulele esiceleni seningizimu Afrika sokuyiphoqa ukuba iyeke ukuhlasela izakhamuzi zasePalestine. Remember what we did when it was the formation of hope. When people try and push us to the corner, we show our might. Bonke sekumngomumo ngaphambi kombuthano wakusasa lapha iANC izobigubha iminyaka eyi-12 yasungulwa enkundleni yezemidlalo imbombela eMpumalanga. They can go into the quarterfinals. For me, is that the first round a lot of people doesn't give it to them. I think it's a must-win. Mali is not an easy team. Lobe umgadli webafana uthi leli qembu lingafinyelela esigabeni sama-quarter finals emqhudelanweni i-AFCON nozoqala kusasa e-Ivory Coast. Izwe Israel lifuna kuchitha isimangalo esifakwe iningizimu Afrika inkantolo ebhekele ezobulungiswa emhlabeni ezinze e-The Hague eNetherlands kulezi zethulo ezenziwe Israel enkantolo namhlanje bakuchithile okubekwe iningizimu Afrika ngenzolo zokuthi izwe lihlose ukubhubhisa livale ngehlahle eGaza empini yalo neqembu lasePalestine Hamas. Israel ithi iningizimu Afrika ishaya indiva izenze ihambisana nesihluku esiqhutshwa iHamas. Abezomthetho abamele elakwa Israel enkantolo ebhekele ezobulungiswa emhlabeni batshele lesisigcawu esihleli eThe Hague ukuthi iningizimu Afrika ayizange isho lutho ngodlame nesihluko olwenziwa yiqembu lasePalestina iHamas ngesikhathi kubulawa ngendlela enonya abantu bakwa-Israel ngomfumfu wonyaka wedlule. Babona sengathi okwenziwe iningizimu Afrika kuhambisana nokwenzelela kanye nokuvuna iHamas. It is a matter of public record that South Africa enjoys close relations with Hamas, despite its formal recognition as a terrorist organization by numerous states across the world. These relations have continued unabated even after the October 7th atrocities. Uhulumeni waseningizimu Afrika uchaze njengamampunge okokuthi bami nohlangothi lweHamas empini elwa eGaza. We have presented a case here on behalf of the government of the Republic of South Africa, and we are doing so on behalf of a number of Palestinians, young kids, women and the elderly that are being killed in Gaza. We are not presenting any case on behalf of Hamas. Inkantolo ebhekele ezobulungiswa emhlabeni isizocubungula izethulo zeinhlangothi zombili ngaphambi kokuthi ikhiphe isinqumo sayo. I shall request the agents of both parties to remain at the court's disposal to provide any additional information the court may require. The court will render its order on the request for the indication of provisional measures submitted by South Africa as soon as possible. The agents of the parties will be advised in due course as to the date on which the court will deliver the order in public sitting. Abantu basePalestina bathi bafuna ukuthula noxolo. Elakwa Israel lona lifuna ukuthi iHamas ikhulule bonke labo abathunjwe eGaza. iANC ifuna ukukhombisa amandla ayo ngokugcwalisa inkundla ezimbili enyangeni eyodwa njengoba kusasa igubha usuku lwayo lokuzalwa enkundleni imbombela esifundazweni eMpumalanga. Iphini lokuqala likaNobhala Jikelele weANC uNomvula Mokonyane uthi iyodwa vo indlela iqembu elingakhombisa ngayo amandla alo ukuthi liveze inani labantu abalilandelayo.
I-ANC ifuna ukuveza amandla ayo ngokugcwalisa izinkundla ezimbili enyangeni eyodwa. Leli qembu elibusayo libheke ukuzilwela kwezombusazwe njengoba sekusungulwe i-MK okuyiqembu elesekwa nalowo ngumongameli we-ANC uJacob Zuma. Iphini likanobhala jikelele we-ANC uNovula Mokonyane uthi leli qembu kufanele likhombise amandla alo njengoba kwenzeka ngenkathi kusungulwa i-COPE. We've never separated January 8th from the launch of the manifesto. It's precisely because, remember what we did when there was the formation of COPE. When people try and push us to the corner, we show our might. Kuzothunyelwa amabhasi asuka eGauteng, eNorthwest kanye naseLimpopo ukuyosiza ukugcwalisa inkundla yaseMbombela. Umongameli weqembu Cyril Ramaphosa kulindeleke ukuba aqale ukukhuluma ngehora le-10 Nomvo ekuseni kanti nalowo oyengiyiphini likamongameli uDavid Dabede Mabuza uzobe ekhona. We've got over 800 buses coming here. We've got over 1,000 taxis just in Mpumalanga, besides the walk-ins from the 7 wards that surround this stadium. I-ANC ithi izosiphendulela kulabo abayibeka amabala enkundleni iMoses Mabhida esifundazweni saKwaZulu Natal njengoba abanye sebeyibona njengeqembu elingasekho nje. Ngingusamkela Maseko wezindaba ze-SABC ngibika eMbombela esifundazweni saseMpumalanga. Kanti kuzwa kabanzi ngenhlelo ze-ANC kulempela sonto sixhumana nomhleli wendaba zombusazwe la e-SABC uMzwandile Mbeje osembombela. Shando asikwamukele eindabeni zakusihlwa. Siyazi Shando kunomcimbi wesidlo sakusihlwa oqhubekayo njengamanje. Sicela usichazele ngokwenzeka namhlanje kanye nokulindelekile kusasa. Ngibonga kakhulu bekunenkinganyana mhlambe yomsindo obungezwakala kahle endlebeni kodwa ke umbuzo wakho uzwakele manje ukuthi yini ngabe mhlambe eqhubekayo njengoba sikhuluma nawe nje uma uzobheka mhlambe emva kwami ziyaqhubeka izicukuthwane nokufika izicukuthwane ke ezizoba izoba ingxenye lomcimbi ozokwenzeka namhlanje. Uzokhumbula phela ukuthi njengoba silapha ke kunesidlo sasebusuku lapho i-ANC eyayisebenzisa khona leli thuba ukuthi izame ukunxenxa labo abanezimali ukuthi ke befake esikhwameni sayo. Lokhu ke kubaluleke kakhulu ikakhulukazi ngoba baya okhethweni and lolu khetho ke akulona ukhetho nje olujwayelekile, ukhetho olubangwa kakhulu. Sibonile loyo wayengumongameli walo leli qembu naye usephume elakhe inxiwa, lokho okusho ukuthi ngempela umbango ke nomdontiswano uzoba mningi kakhulu. Yingakho ke lo mcimbi owenzeka namhlanje lesidlo sibalekile ukuthi befake imali ukuze bekwazi ukuthi begcwale izinkalo zonke ukunxenxa abantu nokukhuluma nodaba lokuthi kungani kumele bevotele ANC. Okunye ke futhi Calvin umongameli Ramaphosa okulindeleke ukuthi ekhulume ngakho khona kusihlwa namhlanje ukuthi eveze ukuthi masumane abazowalandela ukuze beqalise ukhetho lwabo. Ukhetho ke kumbe usomqulu uzovulwa ngokusemthethweni waleli qembu ngomhla ka-24 February lapha eThekwini eMoses Mabhida. Lokho okwenzeka namhlanje emicimbi ilokho okwenzeka imicimbi yaminyaka yonke okubizwa ngokuthi January 8. Yini na iJanuary 8? Usuku lokuzalwa leqembu le-ANC. Kusho ukuthi kuleli viki i-ANC ineminyaka engu-112. Bazoke bebungaza lokho bekujabulela kodwa ke amehlo abo ebhekele okhethweni. Yingakho ke nemali beyifuna kakhulu njengoba kuzohlangana kusihlwa namhlanje nje. Shando sibonge kakhulu ngesikhathi sakho, kuhlale kuyintokozo njalo ukukhuluma nawe. Lokho mbukeli bekumzwandile Mbeje umhleli weindaba zezombusazwe la e-SABC kanti usembombela eMpumalanga lapho kuqhubeka khona umgubho weqembu elibusayo African National Congress. Owabe unobhala jikelele we-ANC we-Ace Magashule owaxoshwe eqendini nosehola i-African Congress for Transformation uthi iqembu lakhe selisungula umphela ndawonye neqembu elisanda kusungulwa umkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe wesekwa yilowo abengumengameli wezwe kanye nayo i-ANC uJacob Zuma. uMagashule uthi-ke sebehlangene namaqembu amaningi anombono ofana nowabo kwezokubuswa kwezwe.
Emva kokwehlukana kwenhloko nesixhanti phakathi kwe-ANC kanye nowabe engunobhala jikelele wayo eSmagashule, wabe esephuma inxewa wasungula elakhe iqembu lezombusazwe i-ACT. Leli qembu lizongenela ukhetho lukazwelonke kulonyaka, kanti uMagashule umemezele ngokusemthethweni ukuthi lizosebenzisana neqembu elisha umkhonto wesizwe owesekwa owabe engumengameli wezwe uJacob Zuma. We will work very close with Mkondo Wesizwe because whether during the years of struggle and dark days of apartheid, I had an opportunity of working with Ubaba Msholozi because he's the people's leader. Inhloso nqangi ye-ACT ukusebenzisana nanoma yiliphi iqembu lezombusazwe, inqobo nje uma lelo qembu linombono ofanayo wezombusazwe. We are going to work and form strategic alliances, whether you call a united front, a patriotic front. That's what I believe in, patriotic, because I know these parties we are going to work with them are very patriotic. They love South Africans. We want with parties which love African people. Wengeze ngokuthi akumangazi ukuthi uZuma weseka umkhonto wesizwe, kwazise umthethosisekelo wezwe uyakuvumela lokhu. Njengamanje awukacaca umonakalo ongase udalwe ulomfelandawonye, kepha kunokuqagula ukuthi uzobhincisela nxanye i-ANC kakhulukazi eFree State njengoba kubhekwe okhethweni lukazwelonke. Mbukile sathi iqwayito labantu mabisibuya sizokuphathela udaba oluthe. Lento eyenziwa uthisha omkhulu ikhombisa ukungabi nobuzali nokungabi isakhamuzi, ngoba phela uma ungabe uthi uxosha izingane awuthi izingane aziyephi uma uzixosha esikoleni sakho. Bathukuthele bagane unwaba abazali babafundi besikole samabanga aphakeme ngaphandle kwaseMgungundlovu ngemva kokuxoshwa kwabafundi ngenxa yokuthi nje sebephinde ibanga elilodwa kwaze kwaba kabili. Asibingelela sikwamukele uma usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi elakwa Israel lenze izethulo namhlanje phambi kwenkantolo ezobulungiswa yamazwe omhlaba iphendulele esicelweni seNingizimu Afrika sokuyiphoqa ukuba iyeke ukuhlasela izakhamuzi zasePalestine. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba ikhona ku YouTube na ku SABC Plus, ngena kuzona uyicinga ngamagama athi SABC Izindaba na kanjani njengoba ngiyifunda nje bukhoma uzoyithola njengoba zinjalo. Isikhafu sasePalestine sesiqokiswe umfuziselo wombishop ongasekho uDesmond Tutu esakhiweni Old Granary eKapa nokuwuphawu lokweseka izisulu zasePalestine. Lesithombe singaphandle kwesakhiwo inhlangano iDesmond neLia ngokusebenzisana nesikhwama iDesmond Tutu Intellectual Trust zethulelo lihlelo ukuhlonipha iminyaka yemisebenzi eyenziwa umbishop uTutu ePalestine. Lo mbishop ongasekho beyigxeka kakhulu imigomo yakwa-Israel nendlela ebiphilisa ngayo abantu basePalestina, futhi bekufanisa nesikhathi sobandlululo salapha eNingizimu Afrika. Manje isithombe sakhe esibaziwe esingangaye uqobo siqokiswe isikhafu sasePalestina ngaphandle kwe-Old Granary ukuqhakambisa konke akwenzile ukulwela izakhamuzi zakhona. In all his commitments, the arch was very partial to the Palestinian question because it was so close to how we here as indigenous people of South Africa were treated as non-humans by the apartheid regime, and people were literally moved from one end to another and also mowed down. Lenhlangano ithi lesi sikhafu sizoba khona kuze kube ukuthi Israel iyayeka ukuhlasela iGaza. We've really been trying to find a way that we can express the kind of solidarity the Arch had for the Palestinian struggle, and particularly in this time of crisis in Gaza, how can we keep his legacy alive and make sure that his clarity of purpose around our shared humanity is made visible and is loudly fought for. So we felt that having this commitment to bring out his statue every day until the bombing stops, to drape it in a Palestinian flag, really is an opportunity just to show solidarity with the people of Palestine, with the people of Gaza, as we try to get to a point where we eventually have hopefully a ceasefire. We will bring out the arch every day until the bombing stops. That's our commitment to showing some solidarity with the people of Palestine. Lenhlangano ithi izoqhubeka nokuzwelana nabantu basePalestina.
Amanye amaqembu ezombusazwe ePhalamende anxusa ukuthi kubhekisiswe indlela ekulawulwa ngayo isikhungo esibhekele ukwelekelela abafundi ngemali ezikhungweni zemfundo ephakeme i-NSFAS. Lokhu kuzemva kwezinsolo ze-outer ezibhekiswe kusihlalo webhodi laso lesikhwama u-NSCOSA kanye nongqongqoshe wemfundo ephakeme uDokotela uBlade Nzimande. Amalungiselelo onyaka wemfundo ka-2024 aqale ngebholo lengxowamali ebonelela abafundi. Nakuba kunjalo, ibhodi ka-NSFAS ithi izicelo zenkxasomali kulonyaka sele zifikelele ku-900,000. Amanye amalungu eParlamente akwamkele ukuzehlela kukaKhosa. Whether this is a witch hunt against the minister depends on the outcome of the investigations. No one must call it a witch hunt. We also bear in mind that NSFAS has been under investigation by the SIU since 2022. Bobafuna isiqu sikaNzimande besaleka ngelithi xa kugqitywe uphando makuthathwe amanyathelo kwabo bafunyenwe benetyala. We call on the Minister of Higher Education to follow suit and to take it a step further and to do the honourable thing and resign. Le nkqubo fanele ihlengahlengiswe. It's a very good idea to give poor and working class youth the opportunity to study, but the whole setup in terms of administration and the disbursement of the funds was a problem from the very beginning because the organization was overwhelmed by the huge numbers. Unzimande uzikhanyele ezizityholo ngelixa ibhodi ka-NSFAS ithe isigqibo sikaKhosa masingahlalutywa njengokuvuma ityala. Tingilulama Matya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Abanye abazali babafundi esikoleni samabanga aphezulu eLandskop ngaphandle kwaseMgungundlovu KwaZulu-Natal abaphathekile kahle neze ngesenzo sokuthi izingane zabo ziyalelwe ukuba zingalibhadi esikoleni makuvulwa izikole kulonyaka. Labazali basola ukuthi isizathu salokhu ingoba izingane zabo sezike zaphinda ibanga kwaze kwaba kabili. Yize sekubalwa izinsuku ngaphambi kokuqala konyaka wokufunda ka-2024, idlanzana labazali babafundi baseGobindlovu High School esendaweni yaseLandskop ngaphandle kwaseMgungundlovu abazi ngekusasa lezingane zabo. Lokhu kulandela ukuthi izingane zabo zixoshwe esikoleni ngonyaka odlule ngoba zingaphumelelanga kwaze kwaba kabili emabangeni abebewafunda. Labafundi kuthiwa bebenza ugrade 9, 10 kanye no11. Labafundi kuthiwa basele nje abathathwa nasezikolweni ezingomakhelwane. Uthisha omkhulu ikhombisa ukungabi nobuzali nokungabi isakhamuzi ngoba phela uma ungabe uthi uxosha izingane awuthi izingane aziphi uma uzixosha esikoleni sakho. Ngabe ngiyeza ukuthi izingane ezifikayo athi anginasikhala sokuyifaka kodwa izingane emisiveli ngaphakathi kufanele wenze iplan njengomuntu onobuntu, njengomuntu owumzali ocabanga ukuthi ubhlungu obuzoziwa ingane double bokuthi failile kokuqala okwesibili uyitshela ukuthi ayiphume. What if ingane enye beyizo decide ukugcina seyicommit suicide ngenxa ukuthi iphoxekile iphatheke kabuhlungu? Umnyango wezemfundo uthi awukho umthetho othi umfundi uma ehluleke ukuphumelela kwaze kwakabili akaxoshwe esikoleni. Siyacela ukuthi izikole nabothisha omkhulu bastike ku-assessment policy because when you go to the assessment policy iyazisho zonke lezi zinto ukuthi iregulatewa kanjani, kudilwa kanjani nomntwana osefeyile kabili. Abazali babafundi abaxoshiwe bahlela ukubamba umhlangano ozoba umhlahlandlela. Mlondi Khatebe, SABC News, eMgungundlovu. Imindeni engaphezulu kwama300 yakhahlamezeka ngoNcwaba nyakeni emva kokuqubuka komlilo esakhiweni eMarshall Town eGoli. Ithi nzima kakhulu impilo. LeziZulu zahlaliswe emjondolo yaseDenver eGoli. Imvula iholele ekutheni kugcwala amanzi emjondolo nokucekeleke phansi ke impahla zazo LeziZulu. Umama ubelethe kulomjondolo ongenamanzi nogesi awukho akakwazanga ukubiza obusizo lokuqala. Ukuthola usizo kube nzima kakhulu. Imndeni isola uhulumeni ngongayinakekeli. Indeed, we've placed them in a temporary area. We are having specific challenges within that area.
Our Human Settlements Department is working very closely with them on a day-to-day basis. Lemjondolo ke ayinamanzi nogesi awukho babasa umlilo ukupheka. These are non-governmental organizations basically doing the work that is supposed to be done by the state and its organs, which have a constitutional obligation to ensure that these people are assisted in every way. Ishosho samalungelo abantu endaweni sichaze lesi simo njengesingesihle neze. So you're taking people out of a building that was on fire, putting them into a place that is not conducive for humans to live here. Inhlangano engenzi inzuzo icela undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi kanye nomengameli uCyril Ramaphosa ukuba bangenelele ngokusheshsha ukusiza lemndeni. Beluphezulu uhwebo lwerandi emakethe namhlanje. Liwu-18 rand 64 cents edoleni lasemelika, libe u-23 rand 75 cents kupondo, kanti liwu-20 rand 44 cents ku-euro. Ibhula lasebotswana libiza 1 rand 38 cents. JC vale inkomba yezabelo iphezulu. Igolide libizwa $2,031 i-ounce. Iplatinum yona ibiza $920 i-ounce, bese kuthi u-oil ongahluziwe ubizwa $79.83 umphongolo. Uyaqala kusasa e-Ivory Coast umqhudelwano i-Africa Cup of Nations lapho sokhaya bakulonyaka i-Ivory Coast bezovula khona neGuinea Bissau. iBafana Bafana yona izozidlala ngolwesibili umdlalo wayo wokuqala uyidlala nemali. Owayomgadli weBafana Bafana uMark Williams ubona sengathi likhona ithuba leNingizimu Afrika lokuthi ihambe ibanga elide kumqhudelwano wakulonyaka. iBafana Bafana yagcina ukudlala kulomqhudelwano weAfcon ngo-2017 owawubanjelwe kwelase-Egypt nalapho yaphuma khona esigabeni samaqembu ayisishiyagalombili. Ngo-2022 iBafana yehluleka ukufinyelela kulomqhudelwano owawuseCameroon. uMark Williams owashaya amagoli amabili eBafana Bafana ngo-1996 ngesikhathi iNingizimu Afrika inqoba i-Afcon ukholelwa ukuthi iqembu elihlanganiswe uHugo Broos kulonyaka lingakwazi ukuhamba lize lifinyelele emzuliswaneni wamaqembu ayisishiyagalombili. Quarterfinals, for me, is that the first round a lot of people doesn't give it to them. I think it's a must-win. Mali is not the easy team. We've always been struggling with Mali. Nakuba uWilliams elethembile iqembu labafana libizwe umqeqeshi kodwa unokukhathazeka ngesikhathi esincane abasithole sokuyicija ndawonye njengoba beqale ukuzilolonga eStellenbosch ngolwesihlanu lwedlule. The more time you have, the better it is. Unfortunately, the coach, he'll say yes. Because he has seen if these players playing during the year, half a year, some of the players he brought back from 2 years that he's been with the national team. But you know, it's nice when you can have a good preparation where you got like 3 or 4 weeks. And for me is that I know the coach has asked for the PSL to sort of keep the players that he selected. I think that was going to be the right idea. Njengoba kayisekusele amahora ambalwa ngaphambi kokuqala komqhudelwano seliqalile nokubonakala kubantu isasasa inhlokodolobha iAbidjan njengoba eindaweni eziningi lapho sekukhangwa izithombe zezihlabani zabadlali beqembu ngosokhaya bakulonyaka eyisemabhodini ezikhangiso nembalabala egqamile yeqembu kanjalo namavuvuzela ezidaladeni. Umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu.
mbukele sibika lapha besikuphathele zona xa sabakhona uza kuyisho nendaba zesiXhosa thina siyabuya ngesonto kusihlwa sale kahle.